Webhuti khuluma nami. Mina ngithi ngumabasi nana sibisa inkileliki. Mina ngithi Pirates mayizothatha leliki ngizorivensa la ngise ngofika evenda. Mina ngithi Pirates angeke isithathe iligi kakayithathi Chiefs. Mina ngithi Killer Walikhosi. Pirates. Dukana ne-Pirates. London. Abantombi kayisa. London. Komele udumise imoto ushayela ivence ofika evenda London. Sifuna ukuyibona. Ayihambi imoto eLondon, sifuna ukuyibona. Khona nomthetho womsuda nana sibisa inkileliki. Wathi igama lakhe angimazi. Kodwa anibomthumelela imessage. Nimtshela ukuthi lo nosibisi bekathi nimnyathu uyithathile. Kodwa isizini eyakhe yokuqala. Siyabonga. Mina ngithi ngumabasi. Saloku kwaba yibi ngazalwa ngesiphi isikhathi ngaba umlandeli webhola okokuqala ngibona i-team ithatha iligi ngama on goal amabili abaphawulayo abakhomenda waphuthi ngitshela sasivele sibekelwe ukuthi idlala mabhakaniyani hambe waphuthi ngitshela before sifika la sathumela ama message emafonini sithi mangabe Pirates ayiwin le league sofela la waphuthi bezofela la umuphi ufira makala angisazi ngithini mina ngithi ngumabaso impilo zabantu isevekile kwafumaka lapha nawo kamaphisa amabili ngihamba nawo ngendlini onkolo okuqala eyosibili nawo ke njengoba ngihamba nawo ama 1-2 ama on goal wodwa 1-2 umakalapho amufele embombela kwaseveke impilo zabantu mina ngithi ngumabaso ake ngesinye isikhathi sihlonipha amadlozi yini le ubonani Baba. Ungakhulumi kakhulu manje. Yokena boyibona abafundisi. Yini le? Umakaraphu ufele embombela kodwa sambe namagoli amabili. Mina ngithi ngumabasi. Umakaraphu ngiyawuhambisa la kuthenga ubuyisele khona. Mina nginandaba mina. Izilonke impilo abalandeli isevekile. Waphuthi ngithe uJakwa bekazoba njani uJakwa kube kuthiwa iPirates ayithathanga leli. Emuva kwesikhathi esingakalindile. Kunini alindile uChairman. Wephuthina wephuthi anginawo amaningi ngebhola ne kodwa iPirates ne angisazi nokuthi ngithini siyabanyatha ama players sinyatha ubani nobani ucoach uze ngesinye ischeme esingasazi asisebenzelanga kodwa thina sibonga ngoba siwinile so blame abani Akekho ubani uyenza umsebenzi namhlanje ubani ukorela amagoli bongani ngoba nithathile ligi ake nibonga abantu eningabazi umakalapha amufele embombela mina ngasho ukuthi imangaba singayithathi le ligi impilo yethu ophelele embombela kwaphelela umakalapha embombela anginawo amaningi ngibonga inkosi ayibonga inkosi iPirates ayazi ukuthi le ligi ithole kanjani amagoli ayiwazi ingasdeleli iPirates singabalandeli ne wangizawuthi ngithini phuthi le team sayifela phuthi wazi ngispende emalini singawabeki kakhulu phuthi mina ngithi ngumabaso iligi lelo kuPirates nana sibisa inkileliki mina ngithi asibongeni inkosi ne anginawo amaningi angifuna ukukhuluma kakhulu babuJakwa uzoqedelela Thank you, man.